Siyanibingelela nonke balaleli egameni likaJesu Kristu, yena yedwa oyinkosi nomsindisi. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu Baba wethu nasenkosini uJesu Kristu. Leli yizwi lenkosi uJesu Kristu olilalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu. Sizocela ukuthi kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi nibe namaBhayibheli kuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele. Mungenalo iBhayibheli sizocela kuba udownload iBhayibheli kuma mobile devices eniwasebenzisayo, ama-laptops noma ama-tablets noma ama-cellphones kwi-App Store kuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu ukuba bathathe imininingwane abayibona eskrinini mawubukele noma imininingwane engizoyishiya njengamanje njengoba ulalele. Nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli ungenakho ukuqonda odinga ukuthi ube nakho kuze uzomdumisa uNkulunkulu ngokomoya nangeqiniso. Nalabo abanobufakazi uJesu Kristu inkosi nomsindisi eseyimbulile empilweni yakho wakunika ubufakazi ukuba udlulisele kubo bonke abantu abalalele ukuze wonke umuntu afinyelele ekulazini iqiniso ngobufakazi onabo uNkulunkulu mayivumile ethinta inhliziyo yakho. Ngizoqala bazalwane nge-email address la sizokwazi ukuxhumana khona ethi izwilenkosi.ujesuKristu@gmail.com izwilenkosi.ujesuKristu@gmail.com. Ngilandelise nge-cellphone number noma i-WhatsApp number la sizoxhumana khona ethi 066 566 9245 066 566 9245. Izintumayelo ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi ulalele uphethe iBhayibheli uhlolisise ukuba ngabe lokhu okuzwayo ngabe kuyafakazelwa yini incwadi engcwele. Bazalwane, ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi ukupressa i-notification button kuze uzolithola njalo izwi eliphilileyo njengoba umoya ongcwele esihola ukufinyelela ekulazini iqiniso olipheleleyo. Ungakhohlwa ukuthi nxa ulalele uphathe iBhayibheli kuze uzohlolisisa imfundiso oyizwayo kuba ngabe umoya ongcwele uyayifakazela yini njengoba eyifakazela kuwo wonke amabandla kaKristu, ngoba maningi amasela nabaphangi ngaphandle abafundisa imfundiso ngokwenkanuko nokushisela kwenhliziyo zabo bengaholwa amandla kamoya ongcwele atholakala ezwini uJesu eyifakazela njengenkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. So bazalwane, subscribe ku-YouTube, upresse i-notification button kuze izwi eliphilileyo uzohlezi ulithola ngaso sonke isikhathi. Izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukuthumelela nezihlobo zakho, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi. Manihlanganyela nithi niyamkhonza uNkulunkulu ngokomoya nangeqiniso ukuthi imfundiso osukuyicela uyidla uyifunda ngabe umoya ongcwele uyayifakazela yini njengoba efakazela ngeBhayibheli eliyindlela neqiniso nokuphila kuwo wonke amabandla kaKristu Jesu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Bazalwane, sizocela ukuvula ngomkhuleko simbonge ubaba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje nokuthi indlebe zethu zivuleke zikamoya namadlebe ethu, inhliziyo zethu zingajathuliswa inyama kodwa zifinyelele ekulazini iqiniso elipheleleyo elinguKristu Jesu, yena yedwa oyinkosi nomsindisi, ngokuba izimvu zakhe ziyalizwa izwi lakhe ngomoya nangeqiniso. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho Nkosi uJesu Kristu. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhla isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela abasonayo. Ungasingenise ekulingweni kodwa usindise kokubi.
ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Igama lami nginguNkanyiso Bright Zulu, ngihamba nomfowethu uBradley Sibula nomfowethu uMhlengizondi ozobe sihola enaba ejula kabanzi ngokwemfihlakalo yembhalo, umoya ongcwele ekhazimulisa inkosi yamakhosi, yena ongumqali nomphelelisi wempilo zethu, uJesu Kristu, yena yedwa oyinkosi nomsindisi. Siyanamukela bazalwane nonke kuzo zonke izinkalo enilalele kuzona izwi lenkosi uJesu Kristu. Amen. Sanibingelela bazalwane ngegama lenkosi uJesu Kristu, umnini mandla onke, uNkulunkulu wokuphila okuphakade. Siloke sithule bona ubufakazi ngalo iBhayibheli ukuthi munye uNkulunkulu ongenamphelezeli, ongenamhlangabezi, akanambonisi, uNkulunkulu ozimele, ongadingeli lutho kumuntu. Thina sonke sidingaye ukuba asiphelelise kuye, siqiniswe ngezwi lakhe eliphilileyo ekuyilo esilinikiwe ukuze sikwazi ukubuyisana naye. Inyama ibuthaka, inhliziyo umkhohlisi, kepha uNkulunkulu uyasiqinisa ukuba siloke sikhalile kuye ukuze yena sinike amandla. Ngeke uze ube namandla ngaphandle kwezwi likaNkulunkulu. Ngeke futhi ukwazi ukuthi ube nokuqonda ngaphandle kwezwi likaNkulunkulu. Lingamandla, lingubuhlakani, lingulwazi, lingukuqonda. Konke kuvela kuye. Kulabo abafuna ukuphila ngendlela uNkulunkulu afuna abantwana bakhe baphile ngayo, bazofunda izwi likaNkulunkulu balilandele. Ungenzi isikhathi sezinto ezingenamsebenzi, kepha ulahlekelwe ukuphila kwakho. uNkulunkulu namandla. Amen. Lungisa nami baba. Ungazinikeli kumoya wenkohliso ngalesikhathi uduka. Ukuba umoya wenkohliso wesikhashana, kepha umoya wokuphila neweqiniso, umoya waphakade. So sinikiwe izwi ukuba ke siphile ngalo, silazi, silenze njalo njalo. Kungabi khona isikhathi lapho khona sizovumela uSathane ukuba asinqobe noma ezama izilingo zakhe. Kepha uma simazi ulizwi, siyohlezi siphumelela kuyona yonke imisebenzi namacebo kaSathane. Uma ungakufinyelele kulazini iqiniso, ukwinkundla yakhona lapho khona sidila nalo iqiniso. Ayikho enye incwadi ephathelene neqiniso ngaphandle kwencwadi engcwele. Manje ke sithi simbonge uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe abaliphatha izwi kwaze kwaba sekupheleni. Nabapostoli bakaJesu Kristu siyababonga kuye uNkulunkulu namandla abaphatha izwi kwaze kwaba sekupheleni. Amen. Sithi uNkulunkulu udumo kuye nenkazimulo kuze kube phakade. Manje ke uNkulunkulu sinike izwi elingephikiswa. Ungaphikisa umuntu but izwi lakhe alijiki. Ngingajika mina kapha izwi lakhe liqondile. Ongiphe incwadi yamahubo. The book of Psalms chapter 80 from verse 1. Incwadi yamahubo isahluko 80 ivesi lokuqala. Amen. Yizwa malusi kaIsrayeli. Yizwa mfundisi, umfundisi kaIsrayeli, lowo muntu ongumalusi obheke ibandla ukuba lithole izwi elifanele. Manje umoya ongcwele uyakhuluma ukuthi yizwa malusi kaIsrayeli, ohola uJosefa njengomhlambi ohlezi phezu kwamakherubi. Wena ke ungumholi webandla. Noma ngabe ubani wena ongumholi webandla, ngabe indlela ohola ngayo ibandla ile ndlela ekubhalwe ngayo phansi eBhayibhelini, noma ngabe sozakhele
izimfundiso zakho ezingekho eBhayibhelini ezenza abantu kuba baqhele noma baduke ezwini lokuphila. Sebelandela izibonakaliso zamanga, belandela umoya wenkohliso. Abasafuni ukuzwa izwi eliphilileyo ngenxa yabaholi abangafuni uhamba ngendlela efanele. Abazenzela umathanda, abafuna ukufundisa abantu izimfundiso zabantu nezokuduka kwezwe, zokucathula kwezwe. Ingakho iBhayibheli lithi xwayani kungabi khona oza kunithumba ngezimfundiso zakulomhlaba ezingukuduka nangokucathula kwezwe. So ngeke ukwazi ukuxwaya vele ungalazi izwi. Ngeke futhi uzukwazi ukuzwa umoya oyingcwele ungakaze ulizwe iqiniso. Umoya oyingcwele umoya weqiniso. So sinikiwe umoya weqiniso ukuthi uphile kithi. Senze lokho akufunayo singaphumi endleleni. Nalapho uSathane ufuna ukusola, kepha uNkulunkulu uthi unomusa ukuthi ke uma sivuma ukuthi sizoni uyakusithethelela. Awunako ukuba isoni uphindele esonweni uyohlala esonweni ngoba nakho uthi ke uNkulunkulu uzakuxolela. Ngeke uhlale esonweni. uNkulunkulu uxolela uma uvuma izono zakho uzishiya uza kuyena. Uthi uyakuzigeza zibe mhlophe qhwa. Uthi woza sihlale phansi sixoxisane indaba. Uma uzivuma izono zakho ngiyakuzixolela. Kepha bonke abaziphakamisayo nabazitshelayo nabazidlayo uthi uza kubehlisa. So nina abantu abanezikhundla seniphakeme ngale ndlela ukuthi senizibona ukuthi ningoNkulunkulu, abantu kufanele bakhonze nina. Umoya wempakamo nenkohliso nokuziqhenya nokuzindla nokuzitshela usuyanibulala. Senikhohliwe ukuthi khona uJesu ozokwahlulela konke okudaliweyo emhlabeni. Mase kufika isikhathi akhona oyedwa ozakucasha phambi kwaJesu. Ukuba yonke lemisebenzi yethu esiyenzayo yambuliwe phakathi kwakhe naphambi kwakhe. So asinako usilandulela. Simele ukuthi sizwe izwi lakhe silenze. Uma uzoba umkhohlisi uyazikhohlisa wena. Ingakho iBhayibheli lithi ke bonke abakuKristu Jesu bayakuzingelwa. Kepha abenzi bokubi baza kuqhubeka bakhohlisa abantu nabo bande baze bakhohliseke. So umoya wenkohliso nonikiwe ngenxa yokungafuni ukulalela. Ongiphe lencwadi yamahubo. Yizwa malusi kaIsrayeli. Yizwa malusi wemfundisi, wembishop, wemshumayeli, wemvangeli. Yizwa wena onikiwe izwi waliphatha wathi ushumayela ivangeli. iBhayibheli likhuluma nawe ukuthi lalela umoya oyingcwele. Ungenzi izinto ngoba nakwenzela abantu. Ungasatshiswa abantu. Kuyokusiza ngani ukuthi uzuze izwe lonke bakuthande lemhlabeni ukuthi ubatshele izinto abafuna ukuzizwa. Bese egcineni uhambe esihogweni. Emva kwakho konke lokho obukwenza usuzuzile ke imisebenzi yenyama. Ukufa kwakho kuphelele esihogweni. Kuyokusiza ngani? Yini ezokusiza? Yini ezokusiza? Kuzokusiza ngani? Yilizwe izwi. Lamukele izwi. Batshela abantu izono zabo. Lalela utheni uNkulunkulu kuIsaiah lapha kwincwadi kaIsaiah sahluko 58. Isaiah 58 from verse 1. Sike sizwe ukuthi utheni uNkulunkulu. Abantu bafuneka batshelwe izinto abafuna ukuzizwa noma bafuneka batshelwe lokho kufanele bakuzwe ukuze balazi izwi laNkulunkulu. Baphe bright. Incwadi uIsaiah isahluko 58 sokuqala. Amen. Hallelujah. Memeza ngezwi elikhulu. Memeza ngezwi, lalela memeza. Wena mfundisi, bishop, mvangeli, mprofeti, lithi iBhayibheli memeza. Why le manje lihleba?
ngezwi elikhulu lithi iBhayibheli memeza. So uma ungizwa ngimemeza ungacabanga ukuthi ngiyahlanya ekhanda ngithunywe uNkulunkulu. Hallelujah Jesus. Uthi memeza ngezwi elikhulu. ungazibambi. Yabona indaba nina abantu seniyazibamba. Nisifuna ukucupha isoka. Nihamba niyofundela ukuba bafundise ukuze nizobuya nime la emva kwe-pulpit nikhulume kamnandi. Abantu banithanda, abasathanda uNkulunkulu, abantu sebethanda nini. Ukuba nibalidela ekufeni. Nibatshela izinto abafuna ukuzizwa. Animatshela izinto ekumele bazazi ukuze baphenduke ezonweni zabo. Hallelujah. Bhayibheli memela ungazibambi. Why uzibamba? Why uzitshela? Amen. Why lo ucupha isoka? Soka sani. Engabe ukhuluma iqiniso utshela abantu izono zabo. Uliphakamise izwi njengecilongo. Phakamisa izwi. Khuluma uthethisa isono nesesibhajiswa abantu. Utshele abantu bami iziphambeko zabo. Tshela abantu iziphambeko simelwe. Ungacabanga ukuthi ekhuluma noIsaiah kuphela nje okubhaliwe kubhalelwe ekuthini. iBhayibheli lithi konke okubhaliwe ngaphambilini kubhalelwe noma kulotshelwe ukuthi ke sifunde kukhona. Nathi ke simelwe ukuthi lokho okwenziwa uIsaiah sikwenze. Sitshela abantu iziphambeko zabo singazibambi. So uma mina ngizothi ke ngiyashumayela kepha ke ngicuphe isoka. Ngifuna ukutshela abantu izinto ezobajabulisa ngiloke ngikhuluma amanga, ngiloke ngikhuluma ngokusaba. Mina ngifanele ukuma la, ngifanele ukuhlala phansi ngilinde umoya oyingcwele ukuthi angigcwalise khona ngizokwazi ukuthi ngime la ngesibindi sakhe, ngikhulume ngamandla akhe nangenkazimulo yakhe, ngithule ubufakazi bakhe, ngishumayele izwi lakhe. Babe Indlu kaJakobe izono zayo. bonke abantu abathi bangcwele, wonke umuntu athi ungcwele. Othi uyakholelwa kuJesu. Indlu kaJakobe izono zayo. Bangaphansi kwendlu kaJakobe, bangaphansi kwesizwe sikaIsrayeli. Isizwe sikaIsrayeli, isizwe sabantu abakholwayo nabantu abathi bangcwele. Manje ke kufanele batshele ukuthi baphambukile. Uma ukholelwa iziwasho uphambukile. Uma ukholelwe emadlozini uphambukile. Uma umuntu wesifazane ufaka inwele zokufakelwa uphambukile. Uma umuntu wesifazane ufaka amabhluku uphambukile. Uma unqunqa utshwala uphambukile. Uma utshontsha uphambukile. Uma uqamba amanga uphambukile. Phambukile ukuba yini manje nilandela abaprofeti bamanga, nilandela izinyanga, nilandela izangoma, anisalandeli ivangeli, anisalandeli iqiniso, nilandela umjolo nobufebe nokuphinga, nilandela bonke ukuthakatha nenzondo, anisanalo uthando lukaMoya Oyingcwele ngokuba yini niphambukile. Banike Nokho bangifuna izinsuku zonke. bonke babhizi bathi ke bayamthanda uNkulunkulu, baye emasontweni, bayafuna uNkulunkulu. Kepha banikwa uNkulunkulu wamanga, banika uJesu wamanga, banika uJesu weqiniso. Nokho bangifuna izinsuku zonke. Bathanda ukwazi izindlela zami. Banothando nokufuna ukwazi izindlela, but into abalitshelwayo ukuthi uNkulunkulu bakweleta izibusiso kuphela, abatshelwa ukuthi abahlukane nezono zabo. So ingakho abantu begoloza, bedefend abafundisi, bedefend abaprofeti bamanga, befuna ukuzibiza ngayo yonke into ekhona emhlabeni. Bafuna ukuba bangane nezo, bafuna ukuba umngane uNkulunkulu. uNkulunkulu uthi asibe ngcwele phambi kwakhe ngokuba yena ungcwele. Ngaphambi kokusekelwa kwezo ungcwele, usakhele ukuthi sibe ngcwele ngothando kuphela. Manje ke why kumele sishintshe? Bengifuna nje le ndawo ukuthi asitshele abantu iziphambeko zabo. So uma umfundisi noma umprofeti noma umvangeli noma umbishop noma ngabe umpostoli, fanele uma emva kwepulpit, uma ukuthi umpostoli noma umfundisi kaNkulunkulu noma uJesu, fanele utshela abantu iziphambeko zabo. uJesu abatshela nje iziphambeko zabo bonke abantu ukuthi bangcolile, akekho noyedwa olungileyo. So ke ithi nendoda eyisicebe mayifika kuyena ithi umfundisi omuhle, athi ubiza abantu ngumfundisi omuhle. Uyedwa omuhle uNkulunkulu. Hallelujah. So uMoya Oyingcwele kuphela olungileyo, uJesu kuphela olungileyo. Amen. Hayi inyama yakhe ingcolile, inyama yakhe ngumkhohlisi. Hallelujah. Inyama yakho iyonakele, inhliziyo yakhe ngumkhohlisi. Hallelujah. Banike Incwadi amahubo isahluko 8 verse 1. Yizwa amalusi kaIsrayeli. izwani nina abafundisi. Ohola uJosefa njengomhlambi ohlezi phezu kwamakherubhi. likaJosefa njengomhlambi ohlezi phezu kwamakherubhi. Kwamakherubhi. Funda bright. Mawubonakale ngokukhazimula. Anikhazimuliswe ngezwi, nigeze ngesigeko samanzi ngezwi. Fanele nilizwe izwi.
mawubonakale ngokukhazimula fanele libonakale ngenkazimula umuntu obonakala ngenkazimula uphila ubungcwele uyahlukana nesono nakho konke kuzomenza abhade esonweni Jesus hallelujah vusa amandla akho phambi kuka Ephraim no Benjamin yes sir no Manasseh yes sir labona lamandla wanikiwe akuona wakho lezo nikiwe umninilo uzovuselela abantu bakhe so wena unikwe amandla ungcwele ukuthi wena uphathe ibandla uhole ibandla uholele kuphileni nina manje seniholela ibandla ezonweni nifuye izoni anizitsheli izoni emabandleni enu ukuthi ahlukane lezoni abantu bangaphandle basezweni bazokwazi kanjani ukubona phakathi kobungcwele nokungekho ngcwele uma nizoziphathiswa kezwe nibe lithi ningcwele niyakholwa kuzokwenzeka kanjani kuzokwenzeka kanjani haleluya vusa amandla akho phambi kuka Ephraim no Benjamin no Manasseh yebo uze ukusisindisa uzisindise khala uDavide biza uJesu yes Lord khuluma noJesu amen Jesu ufikile wathi ungumsindisi yes Lord so manje lamandla uJesu asinike wona amandla ukuthi sisindise abantu bakhe sinikiwe njengoba ukhuluma ethi vuka uthini ofrinde vusa amandla akho phambi kuka Ephraim no Benjamin no Manasseh uze abonke laba bantwana bakaIsrayeli ukusisindisa so usibizelwe insindiso uJesu uze emhlabeni uzosindisa washiya nesiphiwo sika moya oyingcwele so nina lesiphiwo senisiphathisa wende ngenamsebenzi senisebenzela izisu iqiniso athakhulunywa haleluya ngamane ke ngifele iqiniso haleluya noma ngabe kuthiwa ke ngiyawe esonweni kepha ke akusho ukuthi mina kufanele ngingafuni ukukhuluma iqiniso kufanele ngikhulume iqiniso ngokuba yilona uzangikhulula egcineni lilapha mina lilapha wena haleluya akhethi inkemba ebukhali inhlangothi zombili igawula yonke into so ifuna imethiwa ke izembe libekiwe empandini haleluya izithelo ezingakhiphi izihlahla ezingakhiphi izithelo zishawa phansi ngakho ke uma izembe libekiwe izwi likaNkulunkulu eletiwe kumuntu uma umuntu engafuni ukulizwa lenze uzoshawa phansi ayesiqoqweni sibuyise uNkulunkulu sibuyise Jehova ukhanyise ubuso bakho khona siyakusindiswa khona ke siza kusindiswa ngeke abantu basindiswe nisahlele evangelini lamanga labafundisi ngeke abantu basindiswe nisakela esikoleni ukuba ufuna ukuba abafundisi nijaha ukuba nezitifiketi kepha ivangeli yalishungayelwa nifuye izoni emabandleni enu haleluya sibuyise uNkulunkulu manje ke siyazikhalela nathi sifuna ukubuyiselwa endleleni uNkulunkulu akhazimule kithi ubuso bakhe bukhanye ngakuthina ukhanyise ubuso bakho moya ngcwele khona siyakusindiswa khona ke sizathola insindiso Jehova uNkulunkulu Sabawoth koze kube nini uthunqela ngolaka ulaka likaNkulunkulu lehlele kubantu haleluya ngaye usathane ngenxa ungafuni ukulalela izwi nokuba untamo olukhulu onhliziyo ngise kampunzi idle mina abantu abathanda ukwenza izinto ngenyama not ngokamoya ngokuba abakwenyama abathanda izinto zenyama labo bakamoya baholwa umoya so uma bezwa izinto zikamoya baxabana nalowo oshumayelayo manje na ke konke kwesikhashana umoya ingcwele sithunyelelwe yena ukuba ke azoba umduduzi kulabo abakholwayo umduduzi ukuthi sitsheliwe uthi uJesu ke lapha kwincwadi yaJohane sahluko 14 from verse 1 John chapter 14 verse 1 so uma sinomduduzi uyasitshela uJesu ukuthi ke le ndawo esikuyona eyesikhashana kepha le ekumele sibe khona naye yena uhamba phambili uyomela thina silungiselele bese abuyeza sihlangabeze
manje naqala umduduzi okumele ashiye naye lo mduduzi lowo ukuthi sokwazi ukuthi thina sihlale ethembeni singaphumi ebungcweleni sazi ukuthi khona ikusasa elizayo ngoJesu njengesethembiso sakhe ngokuba yena waqoba ukufa wangena emngcweleni waphila esihlalweni sobukhosi ongunaphakade ngokuba uNkulunkulu konke ukunike uJesu. Hallelujah. Konke akukho kusele ngaphandle. Amen. Incwadi ngokukaJohane isahluko 14 ivesi lokuqala. Yes sir. Izinhliziyo zenu mayingakhathazeki. Yamuza umduduzi. Hallelujah. Uthi izinhliziyo zethu mazingakhathazeki. Inhliziyo yenu mayingakhathazeki, kholwani nguNkulunkulu. Niyakholwa nguNkulunkulu. Nikholwe nayimi. Kholwani ke nayimi ngokuba angisho yabona eBhayibhelini. You believe in God. Believe also in me. Lana ke wayechaza wazichazela lokho afuna ukuchaza ke. Manje ke uthi uJesu niyakholwa uNkulunkulu. Yes Lord. Sonke siyavuma. Amen. Pho yini eyenza ukuthi kube nzima ukuthi sikholelwe kuJesu? Ngoba phela uJesu uyena umduduzi. Uyena olethiwe ukuthi ke azosindisa abantu. Yes Lord. Ngaphandle kwaJesu akho nsindiso. Amen. Ngisho ungaba noshembe, ungaba nezangoma, ungaba namadlozi, ungaba nezithobo, uthandaza koMaria. Hallelujah Jesus. Uyothandaza konke lokho kuyizelezo, uthandaza into enefile. Ukuze uthola ukuphila, wamngena uJesu. Phila ngoJesu. Hamba kuJesu. Buka kuJesu. Hallelujah. Kuphela. Manike bright. Inhliziyo yenu mayingakhathazeki, kholwani nguNkulunkulu. Inhliziyo yenu mayingakhathazeki, kholwani nguNkulunkulu. Nikholwe nayimi. Nikholwe nayimi. Ekhaya likaBaba kukhona izindlu eziningi. Uthi umduduzi ekhaya likaBaba kukhona izindlu. Yabona ke lethi khona izindlu eziningi kusho ukuthi ke uma noma ngabe kuthiwa izwe lonke libuyela ngaKristu ngeke kuze kushode. Kuyohlezi kunezindlu ezanele wonke umuntu okhona emhlabeni ngokuba ke ekhaya likaBaba kunezindlu eziningi. Kusho ukuthi kamoya ngeke ukwazi ukuvimba lutho. Ngeke ukwazi ukufika esiphethweni kamoya. Akufana senyameni, inyama inesiphetho. Inyama ayikwazanga ukuqeda usuku noNkulunkulu. Inyama ayikwazanga ukuqeda 1000 years noNkulunkulu. So manje inesiphetho ngokuba ke yonile inyama inesono. Kepha ke manje ke kunomuntu wokuphila waphakade wakhiwe kumuntu okuyena lo muntu kamoya. Lo muntu okumele avuselele ngezwi. Manje nasitshela uJesu ukuthi ke ekhaya likaBaba kukhona izindlu eziningi. Kunezindlu eziningi. Uma bekungenjalo. Bengiya kunitshela ukuthi ngiya. Bengiya kunitshela ukuthi ngiya ukunilungiselela indawo. Uma bekungenjalo yayizolo umuntu uchaza kanjani? Uthi uJesu uma bekungenjalo bengiya kunitshela. Hallelujah. Manje ngiyahamba ngiyonilungiselela. Amen. Amen. Nanxa ngiya njengoba ngihamba nginilungisela indawo. Ngiyonilungisela indawo. Ngobuye ngize Ngizaphinde futhi ngibuye. Nginibuyisele kimi. Ngizonibuyisela. Unibuyisela kubani? Buyisela kuyena. Ukuthi ke manje njengoba ehamba uya ekhaya lakhe kamoya. Uyophila ezulwini. Uyosilungiselela ukuthi njengokuba eyongena emngcweleni njengoba sibona inyama ezoyikhazimulisa ukuthi nathi uma sizwa izwi lakhe silenza njengoba esilungiselela uvulela thina iminyango. Uyovulela thina iminyango. Uyolungisela thina ikhaya. You understand? Hallelujah. Hallelujah. Uyovulela thina iminyango ukuze singekwazi manje ukungena ngezilwane singena ngayo ngokuba uyena ngumvumo. Ukuba lapho ngikhona ukuze lapho engikhona nibe khona nani. Hallelujah. Lapho engikhona nibe khona nani. Ufuna ukuba noJesu. Hallelujah. Yes Lord. Yenze intando yakhe. Lizwe izwi lakhe. Hallelujah Jesus. Lapho ngiya khona. Lapho ngiya khona Niyayazi indlela. Niyayazi indlela. Lapho ngiya khona. Hallelujah. Uma wazi uJesu. Hallelujah. Uyayazi indlela. Amen. Uma unoJesu uyayazi indlela. Kepha uma ungenayo uJesu awuyazi indlela. Ngeke uze uye ezulwini, ngeke uze ungene ezulwini ngaphandle kukaJesu. Leni ngihlisa ngovali ngenza sibanda amathumbu. Hallelujah. Ngenza ngishaye uvalo because nginesifiso esikhulu
sokuthi ngimbone uJesu ngingenasono ngingenakusoleka inhliziyo yami ibe msulwa ngigezeke phambi kwakhe ngingazitshela ukuthi ngizongena izwi ngoba nakho ngiyashumayela kepha ngilenze izwi lakhe ngilizwe izwi lakhe ngikuhlupheke ngifake emlilweni njengegolide lihlolwayo ngizwe ubungcwele buphila kumina ngoJesu Amen. ukuze ngelinye ilanga mengibona athi woza kumina wena ongcwele wakho ngingase ngishumayela iminyaka abantu baphenduka mina mase ngesihogweni kuyoba muncu kakhulu ukuthi ngizikhohlise ngizitshela ngoba naku ngishumayela iBhayibheli sengizongena ezulwini amanga lawo imfundiso ungcwele okuzongifaka ezulwini ngaphandle kobungcwele ngeke ngene ezulwini ngaphandle kobungcwele ngeke uzungene ezulwini Hallelujah. uthi angene lutho ongcolile so lo pende ufaka ebusweni lebhola olithandayo lenza uNkulunkulu wakho lama TV game wadlalayo busy nawo yona into yazi yokuphela iBhayibheli awulazi kepha niyavuka endlini esontweni uma kushuyela uJesu ubuza abantu bayamazi lo Jesu bake bambona yini ukhona kanjani into ongayiboni bafuna ukukholelwa ezintweni eziphathekayo unibambe kanjalo ke uSathane ingakho kwincwadi yaMathewu sahluko 4 Matthew chapter 24 from verse 5 starting from verse 3 Incwadi ngokuka Mathewu isahluko 24 soqala kwiverse lesithathu esahlezi entabeni yeminqumo yes sir abafundi beza kuye bebodwa bathi sitshele ukuthi lokhu kuyakuba nini sitshele ukuthi lokhu kuzokwenzeka nini nesibonakaliso sokuza kwakho noma sobuya ke kuzobonakala kanjani nesokuphela kwezwe nokuphela komhlaba kuzokwenzeka nini siyakuba nini na bafuna ukwazi abafundi bakaJesu ngiyafisa ukwazi but akwambulelo noyedwa umuntu osenyameni uNkulunkulu kuphela okwaziyo khona oyedwa umuntu onokwazi uJesu waphendula wathi kubo uJesu wayesephendula wathi aphelani ningadukiswa muntu nandaba lebhajwe khona nikholelwe ezintweni eziphathekayo uSathane unibambe ngezinto eziphathekayo manje uJesu uthini aphelani ningadukiswa muntu hallelujah hallelujah Jesus aphelani ningadukiswa umuntu niyangena emaromini wena izithombe iBhayibheli uthi uNkulunkulu akakhonjwa ngezithombe akakhonjwa ngemisebenzi yezandla uthi ningakhi nesonto isithombe emhlabeni niguqe kusona noma ngabe umkhosi wasezulwini noma ngabe into ejaliwe emhlabeni noma ngaphansi kwamanzi ningenzi nokodwa haleluya nikhonze vuka wena olele haleluya manje iBhayibheli ithi qaphelani niphile ebumnyameni isikhathi sokugcina lesi ke uyabuya mebuya ubuyela ibandla lakhe ulifuna ligezekile limgcwele limhlophe qhwala inkazimulo igezi lakhe yes lord haleluya qaphelani amen qaphelani ngokuba kuyakuza abaningi ngegama lami qaphelani ngokuba kuyakuza abaningi ngegama lami kuza abantu abaningi ngegama likaJesu baqashile lalela ibambe la ngifuna futhi bavezele the same ncwadi Matthew chapter 7 from verse 15 Matthew chapter 7 from verse 15 uJesu uyasixwayisa niyaxwayiswa nabafundisi nabaprofeti nabavangeli bamanga abashumayelela izisu zabo yes lord hallelujah abashumayela izinkanuko zabo ngegama likaJesu Kristu benza isibonakaliso zamanga banithembisa uwangala banifundisa izinto ezingenalutho bafana namafu angenamvula bafana neziphetho ezingenamanzi banike bright incwadi ngokuka Mathewu isahluko 7 verse 15 yes sir xwayani abaprofeti bamanga Jesu uthi xwayani
niyaxwayiswa Yes, Lord. niyaxwayiswa ngaso sonke isikhathi ukuthi qaphelani abaprofeti bamanga Yes, Lord. Abeza kunina bembathise okwezimvu bagqokisa okwezimvu kepha ngaphakathi bayizimpisi. ubabona ngokuthi abanitsheli izono zenu neziphambeko zenu. Ubona ngokuthi abanitsheli ukuthi sindiswani nibuyele emngcweleni nilandele uJesu. Babonakala ngokuthi banithembise ke inkululeko. Bebona. Oh, hallelujah. Hallelujah. Bayizigqila zobumnyama nesono. Hallelujah. Bafaka ama-chains, bafaka ama-gold teeth, Yes, Lord. bapenda izinwele, bafaka ama-skinny jean, abadabukile, bafaka amashesha acobezelayo, bayobhuta umadlisa. Bathandizwe. Hallelujah. Hallelujah. Xwayani abaprofeti bamanga. Bafaka imqhele, bashumayela ngokuthi-ke ibandla elingcwele lamazulu. Ngoba na kuthiwa namazulu ngokuba uNkulunkulu usemazulweni nabantu bakhe nini. Abeza kini bembathiswe okwezimvu. Ayikho into enjalo. uNkulunkulu uthi ungcwele. Yes, Lord. Akayena uNkulunkulu oyizulu. Yes, Lord. uNkulunkulu akalona izulu. Indawo yakhe uthi isihlalo sakhe sobukhosi. Hallelujah. Umhlaba isenabelo sezinyawo zakhe. Hallelujah. Uthi akho lutho umuntu angamakhela lona. Amen. Amen. Inkazimulo yakhe engaphezulu kwakho konke okudaliweyo. uNkulunkulu ngeke umthathe umfanise nento engekho. Amen. Umfanise nomuntu into engekho, umuntu usondele nodaka, amehlo uyaphansi. Yes, Lord. Oh, udaka. Ingakho uJesu engazange alibone udaka, azange azabone uJesu. Hallelujah. Zange azabone. Hallelujah, hallelujah. Lord Jesus. Hallelujah. Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Lord Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Lord Jesus. Hallelujah. Azange azabone ubone. Hallelujah. Ingakho simkhonza. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Lord Jesus. Hallelujah. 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 Hallelujah, Jesus. Glorified Lord. Azange ingakho simkhonza. Hallelujah. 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 Lord Jesus. Hallelujah. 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 Azange. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Zange azakubone ubona zange. Soze. Hallelujah. Uthi ke ngiyahamba ngiyabuya. Hallelujah. Wafela esiphambanweni. Hallelujah, Jesus. Bafake today. Hallelujah, Jesus. Ngosuku lesithathu wakhazimula. Wavuka ngomzimba wenkazimulo. Umzimba ufika uvele obulungu ungakwazi ukuvela. Unyamalala. Uyawazi lo mzimba ukuthi udle mawubuka ngathi umuka inyama. Umzimba wenkazimulo. Ngesikhathi uJesu esathi uPeter noJohn noJames. Yes, Lord. Ebasentabeni. Yes, Lord. Fika khazimula abakhombisi. Amen. Amandla akhe badenisa besho uNkulunkulu. Kumnandi ukuba nami. Yini singethi ithabanakele lakho lika Moses nika Elijah. Hallelujah. UPeter uyakhuluma kaze ukuthi uthini ulele. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. uJesu uyaphila. Yes, Lord. Uthi xwayani Hallelujah. abaprofeti bamanga beza kumina bembathisa okwezimvu. Yes, Lord. Kepha ngaphakathi Hallelujah. bayizimpisi. Yes, Lord. Bazoqeda ngebandla. Eziphangayo. Bazophanga ibandla. Hallelujah. Ingakho uJesu lapha kwincwadi, ngiphi incwadi yalentuzana leJohn. John chapter 10. John chapter 10 from verse 10. Ngikhima bright. Ingakho uJesu ethi ke qaphelani. Nixwaye ukuba iselo maliza alizi ngesihle. Hallelujah. Liza kahle ligqoka isikhumba semvu. Isela kalizi kungengokweba. Iselo malifika lizokweba Nokubulala. noma lizobulala Nokubhubhisa. lizoqeda inyanga ebasha kaKristu. Mina ngize ukuba Manje uJesu uthi nayizele babe uthi nokuphila. nazosinika ukuphila kube nakho Babe nakho kukhithime. Kukhithime Ngumalusi umalusi omuhle. omuleyo futhi umalusi omuhle. Hallelujah. Hallelujah. Umalusi omuhle. Umalusi omuhle. Udela ukuphila Udala kwakhe ngenxa ukuphila kwakhe yezimvu. uJesu wafela izono zabantu olungileyo afela abantu abangcolileyo afela izono. Hallelujah. Hallelujah. Banike bright Okhokhelwayo. lowo njengoba lokhokhela Asiye umalusi. Sadela uma ushumayela ivangeli imali leshumayelayo imali yokuthi ke nawe ungaphila kuyona imali ukuthi ushumayela yona awushumayela imali Yes, Lord.
Inenze ukuthi ngasakwazi ukutshela abantu iziphambeko zabo ngokuba ke ngifuna ukungena ephaketheni. Ningamasela, ningabaphangi, ningabazenzisi. Ababulali. Hallelujah. Hallelujah Jesus. Ningabazenzisi. Hallelujah. Angisashumayela ukuphila. Hallelujah. Senihamba ngemfundiso zabantu, angisamsaba uJesu. Nisaba abantu. Lord Jesus. Hallelujah. Saba abantu ngaphezu kwaJesu. Glorified Lord. Hallelujah. Kuyakusiza ngani ukuthi uthande abantu kephe esikhokweni. Labantu abahola esikhokweni. Amen. Amen. Ngenxa yesisu sakho esingakwazi ukuthi ke usilawule. Hallelujah. Nomkhapolo. Hallelujah. Umgodo ongagcwali njengesikhoko. Amen. Funa konke. Hallelujah. Awaneliseki. Ngakho uzushintshe ivangeli ngenxa ukuthi wena ufuna ke ukuthi uzuze ngebandla. Hallelujah. Ibandla sela kwaZondi manje, ibandla lakaShembe, ibandla lakaDlamini, alisakho ibandla likaJesu manje. Hallelujah. Abantu sebekhonza izibongo zabantu abasakhonza uJesu. Yes Lord. Hallelujah. Hallelujah. Nilahlekile. Amen. Satan uluthile. Lord Jesus. Phelile nyayibandla. Lord Jesus. Isela ngenile nanivumele. Amen. Kepha niyakholwa. Nifake izivatho lapha inhliziyo zenu zisele eGibhithe. Amen. Amen. You understand? Hallelujah. Hallelujah. Inhliziyo zisele eGibhithe. Amen. Benike bright. Hallelujah. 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 Incwadi ngokuka Mateyu, incwadi ngokuka Johani isahluko 10 verse 10. Isela kalizi kungengokweba nokubulala malifika lizela uzobulala nibhubhise. Mina ngize ukuba babe nokuphila. Ngize ukuthi ngizonika ukuphila. Babe nakho kuchichime. Ukuze uthole ukuphila okuchichimayo uthi uJesu yenze intando yakhe. Ngingumalusi omuhle. Uma ufuna ukuphila kwande kuchichime. Yizwa izwi kaJesu lenze. Yes Lord. Lenze. Umalusi omuhle udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu. Ukuphila kwakhe ngenxa yabantu bakhe abathandayo. Umalusi ushiya izinkulungwane noma ke izimvu. Amen. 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 Lord Jesus. Ezishumi nesishagalolunye ezishumi esishagalolunye nesishagalolunye. Hallelujah. Hallelujah. Ukuze sindise ive yonke. Hallelujah. Hallelujah. Silo zozimvu ezilahlekile. Izwi lakhe malikufika. Amen. Lizwe. Amen. Niwaqinise inhliziyo zenu njengoba babene ehlane njengoba abantu bebemlinga bangena ekulingweni bafele ehlane ngenxa ongafuni ukulalela inhliziyo zabo zikhona. Lord Jesus. Brian banika incwadi yaMathewu sahluko 24 sibatshela ukuthi uthini uJesu. Matthew 24. Incwadi ngokuka Mateyu isahluko 24 verse 4. Yes sir. uJesu waphendula wathi kubo, uJesu xwayani, qaphelani ningathukiswa, qaphelani kungabi khona abantu abazonithukisa, ngokuba kuyakuza abaningi ngegama lami bathi abantu abagcwele manje bashumayela uJesu. Umuntu uyalalela bakutshela ukuthi sakhelwe singabafundisi baphakade, singabafundisi abakhulu, singabakhethiweyo. So uNkulunkulu sesilungiselela indawo ukuthi manje ayiseke isidingo sokuphenduka. Abantu ngapha bayafeba, bayahleba, bayantshontsha, bayaphinga, baqamba amanga, bawomahosha, bayabulala, bagazondana, kugcwele umoya omhabhole emabandleni. Nibanga izikhundla, elikhathalele izikhundla, nokuthi ke wena ubizwa ngobani. Lokhu uthando lukaYesu. Hallelujah. Aniyenzi into ebhalwe phansi eBhayibhelini lithi ke washanani izinyawo zenu. Yes Lord. Aniwashalani izinyawo zenu. Lokho kunina nje kuyinto ngeke ungibone mina uba. Hallelujah. Uzitshela into engekho, uzitshela ngothuli. Amen. Amen. Uthuli othulweni. Amen. Uza kubuyela othulweni. Hallelujah. Udala uzophinda udakeni. Amen. Hallelujah. bathi mina nginguKristu, Bahamba bezibiza ngokuthi bona bangabantwana abangcwele. badukise abaningi, Sebelahlekisile abantu abaningi. niyakuzwa izimpi namahemhemu Sezizwakala ezimpi, izimpi, seziqalile izimpi namahemhemu ezimpi asabhizi ayaqhubeka ayanda amahlebezi. bhekani ningethuki. Manje ke thina abantu abakholwayo kuthiwa singakhathazeki lezi zinto. Uma wena uzoloku uchitha isikhathi sakho uloku uzwa izindaba, mase uloku ubhekisa indaba njalo ubhizi nezindaba, uthanda izindaba. Hallelujah. But izindaba ezinhle nezindaba ezimnandi uyazibalekela. Jesus. Uthanda lezi zindaba ezokugcwalisa ukwesaba.
Amen. Indaba zezo zigcwalisa ukwesaba ukuze usathane ezokwenza ube ngaphansi kwenyawo zakhe adansele phezkwakho wena udansele isiginqi sakhe. Ingakho benifakela izindaba njalo ezibhlungu. Amen. Bese bethi ke ezibhlungu azipheli. Amen. Lalela akuyona into enhle leyo futhi ngeke izishintshe. Amen. Kodwa wena ungashintsha Yes, wena. Lord. Yes, Lord. Indaba ezibhlungu azipheli ngokuba sonke siyafa. Yes, Lord. Oh, Jesus. Uzofa. Amen. Amen. Uzofela emanyaleni. Uzofela emanyaleni. Oh, Jesus. Ngenxa yokuthi wena uthanda izindaba zezo. Amen. Uthanda indaba zakamakhelwane. Amen. Uthanda ukuziphakamisa. Hallelujah. Uthanda ukuzitshela, uthanda ukhonza okudaliweyo ngaphezulu komdali. Amen. Awunandaba nezwi. Ekuyilona yabona izwi likaNkulunkulu, izwi lokuhlakaza, Yes, Lord. izwi lokuphila, Amen. izwi lokuqonda, izwi lothando. Amen. Lalela uma uthi uyamthanda uJesu, uJesu uyiqiniso. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Ngabe le ndlela oyiyo lezinwele manje uzifakile ekhanda lakho. Wazalwa nazo yini? Oh, Jesus. Mokuthi uyalithanda iqiniso. Amen. Uma ungalithanda iqiniso uzozilandulela izinwele zikaSathane namadimoni. Mina ngiyindlela neqiniso Uthi nokuphila. uJesu yena uyindlela neqiniso nokuphila. Ukhuluma nje abantu abahamba kuJesu, abantu abaphila ngeqiniso. Akakho oza kubaba ngaphandle kwami. Akekho umfundisi ozoma emva kwepulpit ashumayele into engekho eBhayibhelini. Futhi akekho mama umfundisi eBhayibhelini. So ngeke sibe lo mama umfundisi manje emabandleni. Angikhathali ukuthi ngabe uzizwe ukuthi ugcotshwe kanjani, ukuthi uSathane wakhohlisa wathini. Ngeke uNkulunkulu athi eBhayibhelini umuntu wesifazana akahlala athule ebandleni. Wena bese uzoma phambi kwebandla wena uzoshumayela ivangeli. Uthi ungumholi, uzibize ngomama umbishop, uzibize ngomama umkhokheli, uzibize ngomama umvangeli, uzibize ngomama umshumayeli. Kuphi lokho eBhayibhelini? Qaphelani ningadukiswa muntu. Sebendukisile ithini incwadi yaIsaiah, Isaiah chapter 3 from verse 12 right, lapho khona uNkulunkulu ekhuluma ngomprofeti uIsaiah ngabantu abadukisiwe, ngabantu besifazane. Incwadi uIsaiah isahluko sesithathu verse 12. Go ahead. Abantu bami ke, Abantu bami ke izingane izingane ziyabacindezela. ziyabacindezela Nabesifazane bayababusa. nabesifazane babusa phezu kwabantu bami. Webuza uNkulunkulu uthini? Uthi neva kwaloko umoya ingcwele. Oh bantu bami, Oh bantu bami, abaniholayo Yabo. bayanidukisa. abaniholayo banjani? Bayanidukisa. Awubiza ichapter neverse. Incwadi uIsaiah isahluko sesithathu iverse 12. Ngeke ungitshela ukuthi wena uthi uyakholwa wepha manje uphikisana Amen. neBhayibheli. Amen. Wena iBhayibheli uzalwe lokhu izolo uthule. Emva kwaloko usuzophikisa incwadi ekhamba ezulwini. Yokuphila. Uphikisa izwi likaNkulunkulu. Amen. Ukuthi ke izochapholwa abantu, labantu babeholo ubani? Amen. Ubani kanti umholo wabantu abangcwele? Lord Jesus. Ubani obatshela ukuthi ababhalele izinto? Bachitha indlela yemikhondo yabo. Oh bantu bami, Hallelujah. labantu abaniholayo Bayanidukisa. bayanidukisa. So wena ohola umuntu wesifazane ebandleni, Bayanidukisa. wena noma umvangeli, wena Bayanidukisa. noma umshumayeli, wena noma Bayanidukisa. umkhokheli. Bayanidukisa. Bakhombisa ukuthi yiphi indawo yabantu besifazane. 1 Corinthians chapter 11 or chapter 13, chapter 14. 1 Corinthians chapter 14. Because lokhu kuphuma emthethweni aqhamukanga kumhleli. Umthetho kaNkulunkulu, iBhayibheli yizwi likaNkulunkulu. So uma uthi akholwa kaNkulunkulu uzozwa izwi lakhe ulenze. Hallelujah. Banike sahluko 14 verse 34. Incwadi yokuqala kwabaseKorinti sahluko 14 Yes sir. verse 34. Aha. Abesifazane Abesifazane mabathule emabandleni. bathule uphi? Emabandleni. So wena liphi lo bandla lelo likabani ibandla liholayo? Ubani okubekile lo muntu okugcobile ukuthi ubomama umfundisi? Ubani okugcobile ukuthi ubomama umpostoli? Ubani okugcobile? Ungaba umama umprofeti? Yebo abantu besifazane bangaba abaprofeti. Kepha khona yedwa onikiwe igunya lokuthi ke ame phambi kwebandla shumayela uJesu. Yes, Lord. Noyedwa khohlwa. Abesifazane mabathule emabandleni. Abesifazane uma ungafuni ukuzwa lento leyo, ungafuni ukuyenza, uyena kaNkulunkulu na uyena kaKristu wena. Yes, Lord. Uhamba ngeenkanuko zakho wena. Hallelujah. Akho umuntu noyedwa onikiwe amandla ukuthi ke ahole ibandla wesifazane, ahole ibandla. No. Hallelujah. No. Hallelujah. Soze. Amen.
Hallelujah. Thina umoya ongcwele. Abesifazane mabathule emabandleni. Yes sir. Ngokuba kabavunyelwe ukuba bakhulume. So labafundisi bamanje abawofukwe, labafundisi abawosikhotheni, labafundisi abayizinja nje. Izimfisi. Hallelujah. Bangabomama umfundisi. Abafazi benu bamile ngokupulpit ngoba babukeka njengogezabheli, befaka inwele zokufakelwa, befaka inzipho, befaka amabhluwe, bependa izinwele, befaka amacici, bezibiza ngabomama umpostoli, beluka izinwele. Hallelujah. Ogezabheli bagcwele ipulpit, ingakho nihlezi emabandleni amanga. Hallelujah. Uma yini senivumele umoya wenkohliso ukuthi ubuse. Akhona yedwa umuntu ongaphikisana neBhayibheli. Hallelujah. Uma ungafundisi ngalezi zinto awuyena kaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Wenzambela ngezintanungo zakho, usaba umfazi wakho. Lord Jesus. Kepha mabazithobe. Uma umfazi wakhe engakwazi ukuzithoba efuna isikhundla ebandleni, angena umuntu ongumfana umntwana kaNkulunkulu. Uma uzokwenza lokho akufunayo futhi wena uyena indoda kaNkulunkulu wena. Hallelujah. Hallelujah. Awuyena umntwana kaNkulunkulu wena. Amen. Akhona yedwa umuntu ozonika abantu isikhundla ngoba nake basaba noma nokuthi wena usebenza apha. Sebenzi kanjalo. Njengokuba usho njalo nomthetho. Umthetho obhaliwe phansi. Ngeke ungitshele kulento ekhulunywa yimina. Uma ufuna ukwamukela lokho wena uyena kaNkulunkulu wena. Hallelujah. Akhona yedwa umuntu ozophikisana nezo ozibiza ukuthi umuntu womntwana kaNkulunkulu. Bonke abantwana bakaNkulunkulu bamukela ivangeli. Amen. Ela muzu uJesu uthini kwincwadi Psalms Mahubo Psalms 80 verse 5. Hallelujah. Wabapha isinkwa. Wasinika isinkwa. Sezinyembezi. Wasinika isinkwa. Sezinyembezi. Wasinika izwi lezi nyembezi. Hallelujah. Wabaphuzisa izinyembezi. Wasiphuzisa amanzi avele ezulwini Ngesilinganiso ngesilinganiso. Sinikiwe ukuphila. Hallelujah. Hallelujah. Uma ukukhala kwakhe ukhalela thina, ukuphila kwakhe uphilela thina. Thina ke ngabe siyamphilela yini noma ngabe siziphilela thina? Awubafezela imisebenzi yenyama le eyenza ukuba bambezeleke. Kwincwadi yase Efesu Galatians chapter 4. Hallelujah. Or 5 from verse 21. Imisebenzi yenyama ekwenza ukuthi wena ungakwazi ukuphila impilo yomngcwele. Hallelujah. Baningi. Incwadi kwabaseGalatia isahluko sesihlanu. Galatians chapter 5 from verse 21. Or starting from verse 19. Kepha imisebenzi yenyama isobala. Nansi imisebenzi yenyama ekuthiwa isobala. Engukuthi Yini? ubufebe. Ubufebe uma uhlala nendoda ongashadile nayo, ulala nayo uyizalela izingane, uphila ebufebeni. Uma wena uthi ke ukepitshile. Uphila ebufebeni. Imisebenzi yenyama leyo. Nokungcola Inhliziyo ezingafuni ukukholwa yizwi, nifuna ukugcwalisa izinkanuko zenyama. Amanyala amadoda lalana wodwa, abafundisi abadlwengula izingane, abafundisi abenza izibonakaliso zamanga. Nokukhonza izithombe. Abantu ababheka izithombe bakhonza ekuzona, abantu abasonta kaShemba bafaka amafotho, abantu abasonta emaromini abanezithombe edongeni abaguqa kuzona, bethinta izibhambano, bathinta abahlombe nezifuba, bathandaza kuMaria bathi yethi Maria. Bonke labo abantu abagcwele inkohlakalo abakhonza izithombe nokungafuni ukuzwa. Hallelujah. Nokuthakatha ukuphatha imithi, nokuthakatha ngenhliziyo, ukufisela abantu izinto ezimbi. Lord Jesus. Ubutha inzondo, nokulwa, nokuthanda udlame, nomona ukuthi abantu banani. Ufuna konke abantu abanakho, awunayo inhliziyo ekokekile, awaneliseki. Ufuna konke, ufuna amadoda abantu, ufuna izindlu zabantu, ufuna imali zabantu, ufuna konke ongekona kwakho, ubulawa umoya. Ukuthukuthela inhliziyo ehlezi ikasukile. Nokubanga nibanga izikhundla emabandleni, nibanga izikhundla emsebenzini, nibanga izikhundla yonke indawo, nibanga imizila otaxi man. Yonke le libangayo ngoba inhliziyo zenu zingaphandle. Nokwalana nongafuni ukuzwana, nokwahlukana phakathi amaqembu namapolitiki. Nendlela amapolitiki nezethembiso zabantu, nithatha ithemba lenu nilibeka kubantu. uNkulunkulu anisambeki indawo, senikhalela abantu kuphela. uNkulunkulu anisakhali kuyena. Nomhawu Bulawa umhawu, nokudakwa, uthanda intshwala. Yabona lo mhlelo kulento senze ukuthanda umgroove, nihambe
maphathi nemgidi nithanda ukuphuza utshwala nilalane ngaphandle komshado nibulawa ukubona umoya wamadimoni okudakwa amadimoni usathana ukufuna udakiwe imizwa yakho ukuze wena uzophuma kwisimo sokuba nesimilo uphelelwe unembeza wokuthi usenze isono ngendlela engaqondakali nokuxokozela nokunjalo engandulela ukunitshela ngakho konke ke sesikubalile ngesono khuluma ngesono umsebenzi enyama so umsebenzi enyama iyona lekubambezelayo ukuthi ungayi emgcweleni ubanika imisebenzi yothando nemsebenzi yamoya engcwele amen haleluya njengokuba senganitshela ukuthi abenza okunjalo bayulidla ifa lombuso kaNkulunkulu abenza okunjalo soze balinuka ifa lombuso kaNkulunkulu soze kepha izithelo zikaNkulunkulu uthando lumele ugcwaliseke thanda umakhelwane wakho njengokuba uzithanda wena nokujabula uhlezi ujabulile kamoya engcwele uhlezi uhubela uNkulunkulu ngenhliziyo nangomoya nokuthula kube khona ukuthula nokubekezela uhlale ubekezele nobubele ube nomusa kubanye abantu nobuvi nokukholeka ukholeke nobumnene uphile ngobumnene nokuzitha ube umuntu ozothile akukho umthetho omelana nokunjalo so uma uphila ngothando noma uphila kuNkulunkulu akho umthetho okuvimbezelayo noma ongaphezulu kwakho wena uphila emthethweni ngumthetho uqobo lwakho kepha abakaKristu bonke abakaKristu Jesu yebo babethele esiphambanweni inyama babethele yonke imisebenzi yenyama ekwenza uvimbezeleke ukungena emgcweleni kanye nokuheka nezinkanuko ayi nakho konke ukuhuheka ukunikeleleka ngokwezinkanuko esonweni uma siphila ngomoya ingakho ke kuthiwa balekela utshwala ngokuba etshwaleni kukhona ukuhuheka haleluya haleluya uma siphila ngoJesu masihambe futhi ngomoya kuye uJesu masingafuni udumo oluze singaloke sifuna ukuthi sibukwe ngabantu nokuthanda ukubukwa nokwenzela izinto ukubukwa masithande uJesu siphilele yena ngokuba wonke umuntu okholwa kuJesu uyisisebenzi nenceku kaJesu wenza imisebenzi not ukuthi ufuna ukubukwa kepha ugcwalisa uthando haleluya haleluya gcwalisa uthando haleluya gcwalisa uthando ugcwalisa uthando inhliziyo yakho mengakogcwaliswa ngothando sanzima cela enkosini samele ufaste uzile ukudla ukhuleke haleluya uthi uNkulunkulu akugcwalise ngothando lakhe ukuze ke uthethelelwe izono zakho ukuze uzothanda abanye abantu njengoba uzithanda ukuze nawe ukwazi ukuthethelela abanye abantu abakonile ngoba nawe ufuna ukuthethelelwa uNkulunkulu uma ungakwazi ukuthethelela abanye abantu wena ufuna ukuthethelelwa uyisikhohlakala wena ngeke uthethelelwe wena kepha abakuKristu Jesu babethele esiphambanweni inyama kanye nokuhuheka nezinkanuko khala kuJesu uma siphila ngomoya masihambe futhi ngomoya kamoya sigcwaliswe ngomoya ngcwele masingafuni udumo oluze masingazifuneli udumo njengoShembe noBuddha Lord Jesus noMahini amen Pope haleluya bonke umfundisi wasemaromeni uPope Francis Pope omageja bonke novuki noPastor Zona bazifunela udumo ungathiwa ke abaqaphelana abafundisi bamanga abaprofeti bamanga ibona bonke laba bezayo kumina bezenza abantu engathi bashumayela ivangeli kanti babhizi bani motivate banikhuthazela ukuthi nihlale ezonweni zenu phumani efebeni haleluya phumani emjolweni phumani ephingeni phumani etshwaleni phumani babefazana emabhulukweni phumani kubaqiqi niyeke ukufaka into zokufakela yekani ukupenda izinwele yekani ukufaka upende ebusweni yeke wafana yekani ukulala nodwa nani mantombazane yekani ukulala nodwa umuntu ofuna ke ukuphila impilo omngcwele wenza izwi akekho umuntu ozothi ufuna ukubonana noJesu aphila impilo omngcwele ebezohlala esonweni ongephi incwadi yezenzo usahluko 2 verse 38 oh Jesus haleluya ngiphe haleluya ngeke soze ngizozuthanda ngeke kwenzeke haleluya kumele uhlukane nesono kumele uhlukanile nesono
sebekuzwa bahlabeka enhlizweni bathi kuPetru, into ekumele yenzeke uma uzwa iqiniso nayo into ekumele yenzeke hayi lento enjabulisa inkithazayo ucela ukuthi umakhelwane wakho ungaphumeleli ngomakhelwane wakho ingoba inhliziyo yakho efana nayo makhelwane ningamawele ngesono ningamawele ngenzono Lord Jesus, hallelujah. unqoba kanjani uthando ububi ngowena ngenzondo ngeke unqobe uyabhebhethekisa Amen. yapho uyakwazi ukubulala imisebenzi Yes, Lord. yenyama Ngothando, ngoJesu. hallelujah. Hallelujah. Jesu uluthando Yes, Lord. uNkulunkulu uluthando Yeqiniso, hallelujah. banike bright sebekuzwa bahlabeka enhlizweni bathi kuPetru Sebekuzwa. nakwabanye abapostoli, basebetheni madoda bazalwane, madoda abazalwane siyakwenze njani na? yini esiyakuyenza manje uPetru wayesethi, haleluya phendukani, haleluya Jesus yiloyo naloyo haleluya abhabhatizwe yinawo nalowo umephenduka fanele abhabhathiswe ngaphansi kwamanzi egameni likaJesu Kristu. wonke umuntu ufuna kungena ngaphansi kwamanzi abhabhathiswe uma wakobhabhathiswa waphakamisa izandla noma kwathiwa yisho umthandazo wezoni awukakongena emdweleni awukakolazi iBhayibheli awukakolazi iqiniso Phendukani, phendukani yiloyo naloyo abhabhathizwe egameni likaJesu egameni likaJesu Kristu. ukho ukuthethelela kwezono Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu, seke khona niyakwamukeliswa isiphiwo isiphiwo sikaMoya oyingcwele, ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu, esabo bonke abakude, bonke inkosi uNkulunkulu bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza, wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi, zisiniseni zisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo, zisindiseni kulesizukulwane uma esiphambeneyo. ufuna ukusindisa uyayibona inamba lapha ku screen ungayibona inamba uyizwa uzwile sivula inkonzo ukuthi ithini inamba so uzobe sowusithinte kule namba lo izwile noma lo ibonayo ukuze ukwazi ukuthethelela izono zakho le vangeli ungalincikiseli ulenze lakho wedwa linike bonke abantu kumele balizwe akulona ivangeli lakho akulona elabo le vangeli likaJesu kufanele lifinyelele enhlizweni zabantu abantu basindiswe ngakho ke sithi uNkulunkulu makabongwe kulowo nalowo osefuna ukuphenduka makasithinte eze kithi simbhabhatise egameni likaJesu Kristu Hallelujah. uma unembuzo mayelana neBhayibheli ube sosithinta nakhona sithi uNkulunkulu asigcine siphinde sibonane ngokuzayo uma evumile sicela sivale umkhuleko bhuti Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, siyabonga izwi lakho Nkosi uJesu engeke laphikiswa umuntu. Baba, mayenziwe intando yakho enhlizweni zethu Nkosi. Siyakufuna masithi singabantwana bakho, masizithobe Nkosi, singakuphiki enhlizweni zethu, singasikuthuki ngenxa yeinkanuko zethu Nkosi esifuna ukuyifeza ngezwi lakho elingcwele elokwahlulela wonke umuntu ophilayo. Siyabonga Nkosi kuba wena uyekele wonke umuntu kuba ngosuku Nkosi la uyobonakala khona ukwahlulela bonke abaphilayo nabangasekho nabakhona Nkosi ngokwemsebenzi yenyama yabo Nkosi. Siyabonga Nkosi wena Nkosi Jesu Kristu ukuba izwi lakho liyasiqoqa liyasilungisa. Siyazendlala Nkosi, siyacela usithethelele Moya Ngcwele silizwe izwi lakho, singaqinelwa amakhanda sikuphika Nkosi sifuna ukwenza ngokwenkanuko zethu Nkosi, kepha siyacela izwi lakho lihlabe lihlukanise ngaphakathi kithi, lisuse Nkosi ukhula nazo zonke idindi okuyisono ongadingeki enhlizweni nasempilweni zabantwana bakho. Masithi wena uyinkosi nomsindisi empilweni zethu, masilenze Nkosi silizwe izwi lakho Moya Ngcwele, silenze egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Bagcine Nkosi uJesu bonke asebelizwile izwi lakho, usukhulumile nomuntu isidalwa sakho owasidala wasibumba Nkosi, waphefumulela kuso umoya wokuphila, ukuba Nkosi isona sikhathi manje njengamanje ungakabuyi ukuba umuntu aphenduke alizwe izwi lakho, angagcini ngokulizwa alenze, angene emanzini abhabhadiswe, ashiye imisebenzi yobumnyama, ahambe kukhanyeni eqinisweni nokuphila kuwe Nkosi uJesu Kristu manje naphakade. Amen. amen Umusa wenkosi yethu Jesu Kristu mawube nomoya wenu bazalwane. Amen. amen